ngicela ukubheka isikhathi iqala ngingathi sibusuku kanti sekuseni. Okay, ngiyacela ukubingelela abazalwane ngokukhethekile kakhulu nokuhloniphekile. Kusasebusuku siyacela ukubingelela ubuholi basekhaya, uBishop kunye nomama, angikho sure ukuthi bakhona phakathi kwethu. Siyacela ukuthi sibingelele abefundisi bonke basekhaya. Siyacela ukuthi sibingelele futhi bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu, kunye nomama bakwabo, zonke iziphiwo zikamoya phakathi kwethu siyabingelela. Ushers worship team, siyanibingelela nonke bazalwane, omama, obaba, odade nobhuti nabancane, egameni lenkosi yethu uJesu. Ngoba kwacela isibongo ngiyakholwa ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu, amen. Ngithunyiwe ke labazalwane ukuthi nje ngiyenze umsebenzi omncane omfishane ukuthi ngizocela imali kaNkuluNkulu kubazalwane, amen. Ukuze ke bazalwane ngingaxabani nani ukuthi ngikusho ngakuphi lokho, ngiyacela sibuke izwi lenkosi encwadini yabaseKorinte besibili chapter number 9. abaseKorinte besibili chapter number 9. Sizofunda nje amavesi verse number 1. abaseKorinte besibili chapter number 9. Ngicela mhlambe sithathe uverse number 6 noverse number 7. Kepha nakhu okwahlanyelwa ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Ngicela siswami uphinde futhi lapha ku verse number 7. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Asivale sonke bazalwane sithi uNkulunkulu uyamthanda onikela. Hawu, ngiyacela bazalwane asivaleni sonke ngokuthi uNkulunkulu uyamthanda onikela enza njani. Oh yes. La bazalwane uPaul wabhala ngezathu eziningi zasebandleni laseKorinte. Uverse number 1 uyaveza ukuthi noma engabazi ngamehlo engakaze wababona, kodwa uyezwa ukuthi ukukholwa kwabo kuyamangaza, so uyaba encourage ukuthi ukukholwa abakubambile bengakudedeli. Size sifika ke la sifika khona ko verse number 7 ovala ngokuthi egcineni ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Ngicela nje ukuthi sikhulumele leyo ndawana emfishane mase sikhipha imali kaNkulunkulu. Ake mhlambe bazalwane ngivule eqala ngokuthi enkonzweni okunikela siyakuhlelela ukuthi ngoba sizokhonza sizokwenza kanjani futhi bazalwane. Hawu, asikhulumeni sonke bazalwane, ukunikela enkonzweni siyakuhlelela ukuthi mangabe sizokhonza kuzohamba kufika isikhathi la khona sizokwenza njani. So bazalwane, ukunikela akufiki nje ngokuphambuka kohlelo noma ukufika kwesikhathi sokunikela akufiki singakulindelanga, kube into evele yenzeka nje sangazi ukuthi sifike kanjani la sikhona ukuthi kugcine sekufuneka imali ebizwa ngomnikelo. Kodwa uma nje sizokhonza kumele kube enye yezinto lehlalayo engqondweni yomzalwane ngamunye ukuthi kuzohamba kufike kodwa isikhathi la sizonikela khona. Uma ke egcizelela uthi ngokuba ke uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza, ngoba ukuthokoza kwakhe kusuka la ngaphezulu ekuthenini uqale wazilungiselela yena ukuthi uma sesikhonzile sekunikelwa ngizogiva
ngale mali engaka. Ingakho eveza ukuthi uma nje liqala iviki anosihlelela ngoba sizogcina sikhonzile senikele. Now into yambazalwane ngicela ukuthi bencane kakhulu igcizelele ukuthi miningi iminikelo ekhona neminikelo ebizwayo ngokuhlukana kweindawo nendawo. Usari uyayibiza umnikelo wakhe awubize ngokuthi owakhe uyitax. uGovernment uyabaholela abantu abadala nezingane, leyo mnikelo ayibize ngokuthi uyigrant. Yonke iminikelo ikhona iyenziwa, kodwa kukhona lolu hlobo olukwazi ukunyakazisa uNkulunkulu uma lenziwe umzalwane. Lolu hlobo olinikelela uthokoza. Ngengizwe kwezinye indawo nalapho yonke indawo bazalwane lukhona umnikelo uhlezi ubizwa, ngoba ukhona umnikelo okwenza ukuthi uthandwe ibandla. Uma ngabe unikelile uthola imessage especially ukuthi umnikelo wakho siwutholile futhi usize kangakanani. Ukhona umnikelo owenziwayo okwazi ukuthi ukunikeze ipromotion ebandleni kade ufika last week, kodwa sanothisa ukuthi ngoba unikela kakhulu ekuhambeni kweinsuku sakuphendlela isikhala ukuthi noma ungaqualify kodwa ngenxa yomnikelo ungene. Ikhona iminikelo ekwenza ukuthi usondelane nabafundisi ukuthi uma kukhona inqumo zebandla ezokwenziwa nabo beconsiderishe, ayi ngoba une input eright ongayenza einqumeni zebandla, kodwa ukhethwe ngenxa yokuthi unikele kakhulu. Lo mnikelo yonke yimthusa uNkulunkulu ukuthi iyalithusa ibandla nomfundisi ukuthi iyakwenza uthandeke nasemphakathini, kodwa othusa uNkulunkulu nonke uNkulunkulu avula amehlo. uNkulunkulu ubheka kade kunikelwa ukuthi kade kuthokoziwe noma bekwenzela amehlo. Akobuza uAbraham bengabe yonikela uhlobo lomnikelo ayeliphethe lolingavumi. Awobheka ngoba umnikelo wakhe kade benyuka intaba. Umnikelo uyabuza kuAbraham uthi baba siya kuphi? Uthi wena ndodana siyabuya. Ngamanye amazwi ukhuluma nomnikelo. Umnikelo uyabuza ukuthi ngoba kuphela inyanga uzonikela siya kuphi, kodwa ngathi ungaphendula njengoAbraham uthi wemnikelo siyabuya. Usho njalo akanayi assurance ukuthi bazobuya yini phezulu kwentaba, kodwa wanikeza lempendulo ngoba ubela uhlobo olinikela ethokoza. Awobheka uJesu bengabe bese thempelini lamaJuda kunikelwa, kufika isikhathi uJesu la ejaja khona umnikelo. Uthi ngokohlelo lomnikela kukhona lolu hlobo olulodwa olinikelela abadlula bonke. Uma ngabe kubheka umnikelo wakhe lo muntu okuthiwa uye onikele kakhulu, angabanga ukuthi naye wayengaba namahloni ukuthi umnikelo wakhe bewungabizwa phambi kwabantu, kodwa uJesu wadlula phezulu kweamount, wahamba wayobheka kwimotive ukuthi lolu hlobo olinikela luthokoza. Noma ngabe lunikele kancane kodwa kuNkulunkulu kuba kukhulu. Noma ngabe kunikelwe ngento engenasithunzi kodwa kuNkulunkulu ngoba kunikelwe kuthokoza. Lolo hlobo olunjalo oluthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ngathi naye unayo ifavorism akayenzayo. Ngiyangabona imndeni yakhawuka yahlukana kubangwa ukuthi uma uthanda kakhulu bhuti, ubaba uthanda kakhulu anti. Uhamba nesikhathi sifike la khona uNkulunkulu naye enamafavorism akhe. Ifavorism yaNkulunkulu maqondana nokunikela ilolu hlobo olunikela ngokuthokoza. Uhlobo olunikela ngokuthokoza ngoNkulunkulu ilolu hlobo olingabuzi ukuthi nomnikelo wenziwani. Ilolu hlobo olungabuzi ukuthi sanikela kangaka kanti kuzothengwani. Uhlobo olunikela luthokoza ngoNkulunkulu liphosa imbewu mase lingabheke emuva. Uma ngabe umnikelo wefaniswa nembewu, imbewu ayisimili isithelo ingakaboli. Ukuze imbewu ikhiphe isithelo kufanele ibole kuqala. Ngamanye amazwi iba uhlobo olunikela luthokoza
uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ngezombalisela ukuthi nawe Sunday nyanikela, every Friday nyanikela, kodwa phosa imbewu masungabheki, yeke imbewu ibone kuqala kuyothi masibonile iyakukhipha izithelo. Jesus. Siphinde ngesandla bathandekayo esinkulu in the wonderful name of Jesus Christ. Hallelujah. Ngiyacela bathandekayo singachithi isikhathi sisukubeni sonke sizonikela ukuze besisuka lapho sizophuthuma ezweni ngekudala. Akosami size sizonikela abangapha xa sikhona isitsha. Uyabona nje nime nje ngale kuze ningawi. Yes. Mokuthi le number ka Capitec ikhona, mokuthi ubhuda akayazi ngekhanda ngizobiza yami. In the name of Jesus Christ. Ngicela nje uze futhi uzoyibiza before nje. Kunikela uzoyibiza inumber account. Ngicela nje ungene efonini ubize nana futhi. Bathandekayo inumber elinked ku Capitec 068 068 144 abazalwana babhali 068 144 8204 068 144 8204 abangayitholanga ke kahle sebezosiqhoba bazalwane egameni likaJesu. Okay bathandeka ngicela nje sonke size singashayani sibaningi kakhulu. Siqale nje ngabefundisi baqale benikele nje kuqala ngoba bazokhipha indodla zeimali. Sibalinde benikele mase siyalandela thina esiza ngeimali engaphansi kogcobo. Kumele iqale nje imali enogcobo oqala iqale inikele. In the name of Jesus siyacela nje sonke sisukumeni sime ngenyawo zethu ungenela kuhlala khona imali yakho nje. Sisukume bathandekayo ngiyazi akusalo nichorus ekhishwa imali manje clean wonke umuntu ningixolile bathandekayo imali kodwa demele ngibize in the name of Jesus Christ. Sonke siphakame sime ngenyawo zethu skipheni imali ngizokuginqela eCalvary umthwalo wesono sami wanyamala umthwalo izokuginqela eCalvary umthwalo wesono sami wanyamala
Ngilokhe ngimncisha nje bathandekayo. Ngiyacela tata wami osibusisele umnikelo baba wami. Baba wethu oyingcwele bantwana bakho Nkosi balethile umnikelo altari lakho babusise Nkosi egameni lika Jesu amen. Jesus. Cela sibashayisane bathandekayo ezinkulu basabuyela emumva. Hallelujah. Bathandekayo angiphisi nje ngimosha isikhathi. Ngidatha ngibuyele kaneno. Ngoba ngiyawazi u626 bathandekayo kubuye kukhathaleke. Phakathi kwethu bathandekayo umntakambotho ubhukhile wabhukha iBhanoyi. Khona iartist lethu phakathi kwethu elisuka phesheya eInland. Ngeve Inland noma ngeve kuze kanjalo lapha. Tuwani England yes. England yes bathandekayo cela sishayele izandla ezinkulu ubhuti wethu uphumlane eseza ngaphambili cela simshayele izandla ezinkulu awu izandla esontweni awubashoni babanikele litende. Hallelujah. Jesus. Greetings in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Yes, this is Pumulani, right? Nyandeni, right? Chinasa simalugufa kepuja suwa sifala yenawa bai vana yogwe zumhla chelo yogwe zumhla tinasa simelufa kapujasu wasifela yenawa bai fana yokwenza fana yokwenza ngiyabingelela ubuholi bonke bebandla ngiyabingelela abefundisi bonke apostles akhona Fivefold Ministry hallelujah ngiyabingelela egameni leNkosi yethu Jesus hallelujah fana yakwazi umhlatshelo yabo
Hallelujah. Hallelujah. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns where sheep. So what shall I practice? Now show me. Oh, be lifted Hallelujah. above. Awusazancane izandla bathandekayo siyabingelela khona abafundisi abasanda kusijoyina manje xa sibashela izandla ezinkulu in the name of Jesus Christ. Bathandekayo angifisi ukumosha isikhathi sethu cela sonke siphakame sime ngenyawo zethu sodumisa kubeka fishane mase siyezwini likaNkulunkulu sisho kabili kathathu emva kwalokho sizotatela umpostoli wethu umzizi in the name of Jesus Christ. Ngokhumbula sisi onkosu Jesu waluswa ukuqile Yokhumbula
testimony esasa ngaphambili. Awunkasi mfundisani bathandekayo. Awunsasa nyoni izandla enteteli nkasi mshaya izandla esikhulu. Singahlala phansi egameni likaJesu. Uhlele lentwanyana nje ayiningi kakhulu, ngithi bongeni unguJehova ophilayo. Angimazi, take it down. Ophilayo unguJehova ophilayo, ungazuthi nentwanyana engazuthi umlobi walengoma wesebakalile wabona ukwahluka kwabo, wesemathola lo engophila kuze kube phakade. Bakhona abanye nabo bayaphefumula kodwa baphile kuze kube phakade. Asihloniphe ithuba, silamukele ngokubonga uMoya Ongcwele osikhethile ukuba simela ngalomzuzu. Host yethu Mtakambotho, team yonke osebenzisana nayo, Bishop nomama, ibandla lonke le-HMI, bonke nyonhla abakhona in our midst. Be greeted in the precious wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Abahlobo bami angihamba nabo, ngiyabonga kakhulu ukuba nibe khona. Akumnandi ukushumayela, praise the Lord. Indawo nje ehlezi ithusana ukuma kuyona. Ayibonge Inkosi. Ncwadi uDeuteronomy chapter number 21. Mhlambo setholile sifunde noma uverse mhlambe from 18 Deuteronomy 21. Uma umuntu enendodana enenkani nengezwayo, engalaleli izwi likayise noma izwi likanina, engalaleli noma beyilaya. Verse 19. Uma umuntu enendodana engalaleli, enenkani, ihlongandlebe, othi kukhulunywa okunye abenze okunye, uma lo muntu lo enendodana engalaleli
ikhona imidlwembe ngeke siqamba amanga. Umuntu nje okhetha ungalaleli. Ikhona. Kwenzakalani lapho? Nonina bayibamba omuzi wakubo nasesangweni lendawo yakubo. Yokukhishelwa ngaphandle umuntu ongalaleli. Abekwe esangweni bese kubizwa amalungu omphakathi ukungalaleli. Bese kwenzakalani konje? Bathi kumalunga omuzi le ndodana yethu inenkani ayizwa. Edelwa abazali ngoba kalalelanga abazali. So ubekadelwa abazali athathwa abese sangweni abukwe umphakathi ayibonge inkosi. Abukwe izihlobo abukwe omakhelwane ngoba akalalelanga. Kodwa lokho bese kusuka kubazali ukuthi ba show off ngalento ngalesi senze senzwe indodana. Funda lengxenyana engezansi. Ayizwa ayilaleli izwi le. Bese betshela abantu lo akezwa lo. Akalaleli lo. Ukhanda limtshelo kwakhe lo. Sikhulumile naye akazi kodwa lokho esimxelele khona ukujombile. So uma ekujombile kufanele kube nesijezo esizoba khona. Yazi izwi alikho mna. Funda lengxenyana ezansi. Onke amadoda omuzi Bese wonke amadoda amngunge. Ngoba kalaleli. omuzi wakubo ayakumkhanda ngamatshe aze Akhandwe ngamatshe hayi ukuthi anyele. Akhandwe ngamatshe ukuthi not ukuthi kuthiwa nje ubezulu khona leli temanyana lelezulu elikhona kuthiwa hayi ake nisinike sixoxe naye. Sothi xoxa ingwende ke ixoxa. No, bekungaqoqwa bekwenzela ukuthi akakhandwe ngamatshe aze afe ebukwa isenzo sakhe akasenzileyo. Sokuthi ujombe ukungalaleli. kanjalo uyakukhipha ububi phakathi kwakho. Wonke uIsrayeli ezwe esabe. U-Israel uyofunda isifundo. We will leave a mark yokuthi lokhu njengoba sikwenzile sikwenza because alaleli. Kodwa ukungalaleli kwakhe kuzofanele all eyes. Fanele abone bese saba through isenzo esenziwe. Liphilile. Befumlelo ngwena. Khuluma ngalo silalele. In Jesus name, amen. Angazi kusakhala lo. Praise the Lord. Akalaleli. Fanele akhandwe ngamatshe. Aze afe. Aye kusithekeni. Aye ecasheni. Kodwa mase khandwa ngamatshe. Akakhandwe ngamatshe phambi kwabantu. Hayi, kube nesizathu ukukhandwa kwakhe. Kuzoba nesizathu ukuthi ukhandela ukuthi akalalelanga. Bese kuba nesizathu sabanye ukuze mabebuka yena babona angeke sangena la ngene khona ngoba ongene la kanti kuba phuma nomphumela ofana nalo. Kwakukuningi kutekiwe emehlweni yami asikhe thela senabashumele abaseza la ngaphambili ngeke ngibe mude kakhulu anganoma ukhona ophethe lezizulu angifundela uLuke 15 noma engafunda isihloko nje kuphela ngoba siyasazi sonke le ndaba just Luke 15 kuthiwe kunatshwa
izwi la endlini. Praise the Lord. Ngiyajabula ukubona abahlobo bami. It's a egameni likaJesu. Amen. Luke 15. Sona nje 15 kuya kwe 20. Isihloko sithi okulahlekileyo imvu uhlamvu Ukulahlekileyo number 1 imvu uhlamvu lwesiliva uhlamvu lwesiliva okwesithathu indodana bese okwesithathu kube indodana. elikuyiqala phansi mfundisi Funda. okulahlekileyo Ukulahlekile imvu imvu uhlamvu lwesiliva uhlamvu lwesiliva indodana bese kuba indodana. ngingaphinda kodwa mfundisi Okwesibili awu okulahlekileyo ukulahlekile imvu imvu uhlamvu lwesiliva uhlamvu lwesiliva okwesithathu indodana okugqibela indodana. ngingaphinda kokugcina ngicike manje mfundisi Lezi izinto ezilahleka kule ndaba etholakala encwadini kaLuka. Incwadi kaLuka ibhalwe udokotela ngumamzila Sibongo. Ngiyathandwa uJesu, ngiyathandana noJesu ngendlela eyisimanga. Ngiyakhonza nguphethwe khonze Life Abundance Bible Church International phansi kubuholi bukababa uBishop Esiphizikhala. Amen. haleluya Kuyaziwa ukuthi kumela angidlwembeleki. Praise the Lord. glory to God Incwadi le kaLuka ibhalwa udokotela wayekade eyithumelela uTheophilus. Ma ethumela kuTheophilus, leli gama elithi Theophilus kuthiwa lihlukene kabili. uTheo ot means God. uPhilas means love. Sanibonani bazalwane. uJesu uhleli nabathelisi la, uhleli nabafarisi la, uhleli nabo ngoba bekwabantu akade besazi story sabo kakhulu, bebengafuni into yabo ifinyelele kwabanye abantu. Mabehleli naye banokuxakeka ukuthi ezinye izinto ezenziwa uJesu uzenza kanjani. Praise the Lord. Wayesebenzela iparable, lokhu esikubiza ngokuthi umzekelo. Imizekelo yezinto ezintathu. Number 1, kwenziwa umzekelo uJesu mehlala nabo uma uzokwenza umzekelo bekufanele abenzele legama elithi parable, kusuke kuzolandwa into noma umqondo wento ayongayazi, kodwa kulandwa umqondo wento oyijwayele wena, kodwa bese ezokufundisa isifundo esithize. Sanibonani bazalwane, that's a parable. So uJesu ukuze ehle kubeni uNkulunkulu afinyele to a level yokuthi imiqondo yabo iunderstand, kwakufanele abenzele imizekelo. Nizokhumbula ukuthi abanye bethu fanele ngabe kukhona izifundo ababengeke bayiphase uma uthisha engakaza wenza umzekelo ukuthi because umzekelo uyakwazi ukuthi into uma ungayi-understand, kodwa mase kwenzewa umzekelo bese sibuya isithombe. Bebekade be-confused ukuthi uJesu kwenza kwakhe mesokwenza kanje aba-understand, kodwa ukuze ba-understand bahambe behlelile be-understandana, kwafanele ukuthi uJesu akenze imizekelo. Umzekelo wokuqala uJesu useyabalana uthi hayi yilona umzekelo wokuqala wemvu. Uthi hayi kuyenzeka la emvini uma kulusiwe izimvu, kuyenzeka izimvu zithi salusiwe enye ikhalakathe emhosheni, zithi qhubeke ezinye kanti sisele. Bekwenzeka bayazi abalusile ukuthi umalusi alusayo akaphumuli imvu ingatholakalanga. Akwenzeka kubi mnandi
umuntu nje onezimvu umuntu owelusayo ubuthonga bufiki awulali imfunga yazi Awu kukho. ukuthi ikulephi ihlala Alright. sanibonani bazalwane Jesu yehla ubafaka emqondweni yabo hayi angithi phela umuntu uyayishiya zivisible ezu99 ahambe ayofuna eyodwa elahlekileyo ngokwabo bebekade kwenzeka kanje bebekade omakhelwane belusa makuluswa bezidedela izimvu zemadlelweni mayifike emadlelweni bekwenzeka akwenzeki ingaduki imvu dukile ikhona nje la Alright. azeduka Alright impostoli. izimvu zeduka Awuziyalahle. duke nje ikhona iduka ihlabelele iduka iphatha iKing James let it die though Ah, iduka ishayo da. duka Alright. iyaduka imvu iduke idlelo likhona bekwenzeka zithi sisemadlelweni bese iduka imvu mayiduka imvu bekwenzeka ukuthi ke bese kumenyezwana ukuthi imvu ilahlekile bese umalusi uyohamba efuna emadlelweni Awu. kushiwe zu99 ezibonakalayo bese kuvunwa kuhanjwa kwehliwa kwenyuko entabeni kufunwe yodwa elahlekile mayisitholakele isizwe sonke Alright. uyothi beqhamuka la yeyitshethe Aya. eze intabeni bese kushaywa amakhwela kukikizwa omama bendawo ngoba imvu ekade lahlekile sitholakele sitholakele uyakumzekelo wesibili shawa isikhathi uyakumzekelo wesibili ukhuluma ngohlamvu leyo qala imvu ilahleka ngefoolishness yayo iduka ngefoolishness ubulima bayo imvu ayibonga inkosi bese khuluma ngohlamvu sengiyaqeda bese mekhuluma ngalolu hlamvu lolu hlamvu la entanyeni yabesifazane bebekade begaqa imali silver khuluma ngohlamvu lwesiliva uthi ke yenzeke endlini kuduka uhlamvu luduke luphakathi endlini ukuduka kwalo fanisa njengeringi yesethembiso ukuthi uma umuntu enendandatho ngiyangibuke lapha kunkosikazi endlini ukuthi masophubi ingatholakele akubi mnandi ngoba fanele siphume kodwa uma iring athi ibila ngithi ubuyibekephi isikhathi siyangishaya athi ibila kucaca ukuthi noma yini engiyiphethe angibeke phansi ngimfunise ngoba idukile la isethembiso uthi ke bekuduka uma kuduka uhlamvu izindlu zamaJuda bekade iphakeme amawindow khona bele phezulu ngoba bezimnyama ngishemini so bebekhanyisa ibani bese kwenza ukuthi ebumnyameni noma becinga kuyozwakala ngomsindo umsindo wesiliva uma lukhala umsindo kwewazwakala and then the noise will begin to celebrate ukuthi uhlamvu okade lahlekile solitholakele ismile somuntu randa madoli inazo zonke lesesinto haleluya ukuduka kwemali endlini kusho ukuthi kuyayimisa
impilo. Ukulahleka kwesiliva endlini. Awubazokwazi abantu ukuthi ngisho ungagcotshwa kanjani bayimali ingekho endlini. Yo. Uma imali ingekho endlini, ubumnandi abubi khona. Ukulahleka kwemali, kwecurrency ingatholakali endlini. Bekwenza ukuthi ubumnandi ungabi. Yona-ke ilahleka ngoba imvi yona ilahleka nge-foolishness yayo, but imali ilahleka nge-carelessness yomuntu. All right. Yo. Imali ilahleka ngobudedengu bomnikazi. Sanibonani bazalwane. Hayi kukhona ungabona osathana. Kukhona ungabona ukuthi uyamonazelwa. Kodwa ubudedengu bempilo yomuntu, ubudedengu bomzalwane uyakwazi ukuyimisa icarrot. Uyakwazi sanibonani bazalwane. Bese ubumnandi ungabibikho. Hallelujah. Ube uphuma ngena emasontweni kodwa kucaca ukuthi lento yobumnandi bevangeli ilahlekile. Ayibonga Nkosi. Hayi kuba akuphathi ke la eThekwini khona abakhonza ka5 ngesonto. Kodwa uthi kwakhona lokukhonza ukukhonza nje abanye kwesizungu. Ngoba ayibonga abanye uzabuye engezwanga next. Hey. Sehla senyuka isibhamu somlabalala. Akumelane nokukhonza kakhulu. Kodwa ngitshela ukuthi lahlekile leli siliva. Ubumnandi abibi bese ukuthi olahlekele kuzofanele akubeke phezulu. Umike yatholakala. The celebration ebakhona, the joy ezoba khona uma umnikazi wesiliva elifumana. Ekulahlekeleni kwelesihaba asidlala imsindlwanyana bese siyathandana. Ukhuluma ngendodana elahlekayo. Sithela number 1 imvu ilahleka ngenxa ye-foolishness. Isiliva lilahleka ngenxa ye-carelessness. And then indodana ilahleka intentional. Oh yes. Ukulahleka kwendodana, ukulahleka ngokuyikhethela, ukungazumeki. Wathi khona la eThekwini. Wathi khona la uma ikhethela ukulahleka. Amadodana olahleka. Lahleka zikwithomoyi. Lahleka zikwimkhwekhwa lezi. Kodwa ukulahleka kwakhona akukona ukulahleka ngoba ubhayizisile. Ukulahleka kwakhona ulahleka uplanile ukulahleka. Yaseva. Indodana yaya kubaba wayo. Yathi baba ninikeze isebenza sami. Lwaqala uhlelo lokulahleka. Akekho ithole sese-BNB bafowethu unamanga. Unamanga. Ukazi ufuna. Akekho ithole sekhumlilo unamanga. Indodana ilahleka ihlelile ukuthe. Bayakhona ikaka kancane izusiyangena kanti kuplana ukulahleka kuze kushawe ikhathi zakhona ukuthi what time kanti uplana ukulahleka. Indodana yafika yakalifa itraitor umilkalifa ngokwamaJuda. Oh sanibonani bazalwane. Esaphila ukuthi ungafuna ifa.
Alright. Njengoba ubaba nje lo ngizalayo esadla inhlamvana angikwazi njengoba ngisho ngiyikosana mina kubaba kodwa angikwazi ukuthi msila nginikeze into zami Ongokwami. ndoda nilahleka iplani Oh. ubaba wangalo nendodana uyayizwisisa lento ukuthi uthini wathi ya no inikeze ifa lami uma eyinika sanibonani bazalwane uma eyinika kuthiwa he went far away from his father wayezwenani kude i-distance yaqhela eduze kababa uma esuka emthonjeni ehamba ephethe ifa ubaba ephila sanibonani bazalwane ehamba distance ungacabanga lokuhamba lokhu ukuthi sekapa ubaba use your mind can travel ngisho umqondo wakhe can travel ubula eGoli ubusulele waqeda sanibonani bazalwane kodwa ukulahleka kwendodana uyaplanwa indodana iyaplana indodana iseyonke imicibilisho yokulahleka sanibonani bazalwane kuthiwa kwathi ke masekuphelile isekulahlekeleni kanti utata wayo wakade mile kuthiwa wabuka la indodana yakhe eyayikade ilahlekele ngakhona kuthiwa wama phakathi nomuzi ebhekile ngasesangweni ukanti indodana isekulahleke ithema ibuya bekungafanelekile ukuthi umubaba ebona indodana kwakufanele abize abantu khandwe ngamatshe ngoba uma indodana engalaleli Awu, enenkani. enenkani Oh. enokuhlobongela Oh. kwakufanele ingangeni ngisegcekeni Yeah. wangafanele ngoba ekhaya he was dead wasefile ngoba waphuma ifa umuntu ephila automatically ifa umuntu kusho umuntu ufile le ndodana kwacaca ukuthi uma izobuyela ekhaya kanti ubaba uzoyibuka ngelinyiso kodwa amaJuda abekade nolunye uhlelo lokuthi uma umuntu owenza lesi senzo oh God into eyenziwa kuyena ukufa into eyenziwa kuyena kaphili into eyenziwa kuyena ukhandwa ngamatshe ukuze nanoma ubani oyokathi ucela ifa kuyisephila bese bonokuthuthumela ukuthi alicelwe ifa ubaba ephila kwafanele bafunde isifundo ayibonga inkosi kwashuthi kuzoba nolunye uhlelo oluzokwenzeka kuthi ubaba esepalace kuthi wasuka epalace ngenxa yokuthi uyibona ibuya kuthi wasuka wayihlangabeza number 1 into akayenza akabizanga ukuthi where you come from into akayenza number 1 he said himself isizathu sokuyigubazela mntakasibani isizathu sokuyigubazela ukuthi laba maJuda they were ready with ama-stones ukuthi ishawe ngoba ibuya kodwa uma uyiseyikhafa kwakusho ukuthi uthi ubaba wayo before nifike kwindodana siyathandana Alright. njengoba eyifikele yanga kuthiwa wayanga bafowethu umeyanga wayigubazela wayisekhipha iphimbo wathi landana okunonileyo bese singena ngaphakathi wayilanda wayifaka ngaphakathi
church ngoba ekade lahlekile isibuyile ngokwamaJuda kwakufanele mayibuya ibuye besiyabulawa kodwa the grace of God athi nakakhuluma ngawo athi umusa ubanele bonke sasiyamemezela umusa ekuseni. Ladies and gentlemen, I submit to you the grace of God athi noma sekulahlekeleni noma sebelahliwe umusa wakhe ubanele bonke. As long as you come back home ngizomemezela intonyana nje ethulindelwe ekhaya. I know ukuthi decided ukuthi uyodlifa kude wena owaplana wena akubona abangane abaconfuse kodwa waplana uhambo lwakho lokuya esonweni kodwa namhlanjena simemezela umusa kaNkulunkulu obanele bonke ababuyayo. There is grace that is sufficient for all of us. Loyo musa ukubazela ababuyayo ukubazela ababuyayo uyabalandeza leni uyabathututha ubahlalisa namakhosi kukhona abalahlekile kodwa there is a grace of God. Ngizothi umusa ekuseni ubanele bonke ungafele ezweni elikude. Come back home. There is a home. Likhona ikhaya ulindelwe. Wayesekhubazela wayeseyanga ukuyanga kwakhe kengamuzwa omunye ehlabelela athi uthando lwakhe athi lubanzi lujulile. Kukhona uthando lukaSimakade yes asingenje kodwa lwafinyelela ngoba uthando lukaNkulunkulu ludlula ama-stones abekiwe. Uthando lukaNkulunkulu lufinyelela nakwangabafundanga. Uthando lukaNkulunkulu luyafinyelela nakwabalahliwe. Uthando lukaNkulunkulu ilanda izoni madoda. Uthando lukaNkulunkulu lugeza abahlweleyo. Unahele phili kumananasa. Siyamemezela madoda ukuthi nantu uthando olukaJehova Sebawoti wehlile endaweni yaseMayfield. Kukhona kade belahlekile abanye abayilahla bona. Sizothi come back home. Come back home. There is a grace of God that is enough namhlanje. Nakumusa emsu uzosuka ufele kude ungafele ehlane kodwa enkani mawubuya lo musa uhatshulwa abantu ababuyayo. Uyazi izathu emazulwini sijabulela isona esodwa esiphendukayo kodwa manje lento yokudlela kude yokuyikukudelela kude impilo yakho ungathi ufinyelelwe yithuba lokuthi ungaphalalela kude. Nangu ubaba ebusuku nanti ife ebusuku udinga abantu abakude abanye bayikhethela bona. Hayi ukuthi alaziwa izwi laliyaziwa ayibonga inkosi ezinye zikhule kona usonto sikole. Wena ushintshe manje wena kade ungenjena wena uyiguqukele wena manje and akekho confused ungathi ngashawa isikole we've been a tertiary but we stood ayingamandla ethu but the grace of God. Ukhona umusa kaNkulunkulu obamba intombazana. Ukhona umusa kaNkulunkulu obamba insizwa. Ukhona umusa kaNkulunkulu obamba umama. Ukhona umusa kaNkulunkulu obamba amakhaya. Ukhona umusa kaNkulunkulu. Ngizomemezela abanye bahlekiwe la abanye balahliwe la. Yazi ukwenzile siyavuma kodwa there is a grace namhlanje. Kukhona umusa wanele uthi come back home. Yazi uzalile siyabonga. Yazi ukhuleliwe babonile kodwa nanku umusa ofinyelela kuye. Uyabalanda abangento abenze babe utho. Nanku umusa ebusuku ngizothi rise again. The devil is a liar. Ubefuna ukukethela kude ubefuna ufele ehlane. Arise again. Arise again. Sasethembele yonke madoda ukuthi owawuqala umsebenzi omuhle empilweni yethu uyakufeza. Bayawa
ngapha nangapha kodwa abamethembayo uyaba siyamemezela arise again arise again the devil is a liar ubefuna ufele kude nangubusa ulindele ulindelwe khaya khuluma nawe ulindele khona ukuthi angisahlabeleli angisafune kwakuhlabelela sekukhulunywe kakhulu ngama-worshipers sekukhulunywe kakhulu ngizothi lalela arise again ubaba ukulindele wena uyapreacher wena you are a man of God wena you are anointed wena you are precious diadema in the hand of the Lord you are born of God and everything that is born of God overcomes the world singobe domine shala prakatako shala siyamemezela abantu abasha bavuka eThekwini omama bavuka eThekwini sakazekani let us stand and preach the goodness of the Lord izulu lisanamelo hallelujah oh the time has come the time has come come back home yabuya yavele yabuya kade sidla neingulube kade sidla imithumbi yeingulube kuthiwa he came back to his senses ngelanga udecide njengoba wadecide ukuhamba uyophinda udecide ukubuya onongangizwanga wena owadecide uhamba uyophinda udecide ukubuya lento yakho yokufuna abantu belo bezoncenga loncenga into engapheli lalela wadecide ukuphuma uyophinda udecide ukubuya lalela ama benefit okubuya namajuda kulindile manje bona bakulinde namanje bakulinde ngothando hey ngeke ubone amajuda kawo ubona ubaba izathu sokuthi akubona ukuthi he hasn't forgotten akakhohliwe wena akakulibele uyacabanga ekhanda yabalizwe kwazi indlela zethu singakayazi kwayazi uplan ukuhamba there is why yakulinda ukulindile ulinda ababuyela yayibuya noma ufuza man yayibuya noma usugolile buya naye umntwana sofika sembusisi buya naye ushayeli uyulimele Jesu buya lapha kuma social media athi omunye sengakhetha ungakhola ela ubaba ukhamfathana kangcono kunesonto isonto bathi bekhamfatha ngalaba befaka lapha kodwa ubaba mayebuya kuthiwa wayanga ukuze amatshe uma babe willing ukumbulala kodwa kusho ukuthi amatshe efanele ashaye ubaba kodwa manje akekho nepower yokushaya ubaba akekho nepower hayi ekhuluma naye indodana asimeni ngejawa ingene hayi esukela amabaningi abashumayela mhlaka sokhuluma ngelinye la eyalenye indodana ngoba lenye indodana inaye ngiconfusile mangiya lapha ukuthi mayibuya ikhona yona engaphakathi okay so
kusho ukuthi naye yayilahlekile kodwa manje ilahleke ingaphakathi yabona ngoba into yenza ngisho njalo indlela ecabanga ngayo ukuthi ingaphakathi kodwa indlela ecabanga ngayo icabanga njengamaJuda bakhona sikhotha nabo bangaphakathi kodwa bafisa ngabe singaphakathi bangaphakathi bafisa ngabe asibuyanga kuthiwa yathukuthela yagcwalula kanjani umfowenu ebuyile umfowenu esengaphakathi esebuyile kuthiwa yathuthumela yagcwalula yangafuna ungena endlini kusho ukuthi ilahleke ingaphakathi uthando lukababa kuthi ubaba waphuma endlini hayi ngelinye ilanga ubaba waphuma endlini-ke manje esephumele kade ingaphakathi kusho ukuthi nabangaphandle nabangaphakathi noma ngathiwa kuhlukene amagumbi kodwa uthando lunye hayi khona izindayo zila khona izinto mina anginandoda anginalutho kodwa zikwenye ikamela ezinye zikwisinenfu nje sodwa kodwa kukuthi akakadwa yini ukwelinye ikamela hayi ukuthi akakabanjwa lo kodwa ngiyazi likhona ikamelo la ngizomemezela ukuthi noma ungakabanjwa uthando lunye lukababa uthanda bangaphakathi uthanda nababuya ungathi bongaphakathi uyitshela ukuthi laba bangaphandle bathatha uthando lunye alinawo ama-levels alishintsha-shintshi luthando sensangwini lumthanda ngothando olubuwosho ngey'limula uthando kaNkulunkulu lunye alushintshi aluciki alicike lento yokuthi ngoba nakho usuzele kusho ukuthi uthando lakho selwehlile luyokwehla kumfundisi wakhe hayi kuye njalo ilapho lwalunjalo ekuqaleni lusenjalo namhlanje naphakade lobe lunjalo. Let us close our eyes. Ukuncenga kwami namhlanje kodwa ukuthi ungafelezwe nelibutho. Ngilethe nje lo myalezo mntakambodo ukuthi labazalwane bangafelezwe nelibutho. Angiyazi ukuthi yini eyakhambisa ezweni nelibutho. Kodwa ngiyazi ukuthi wena waplana wawuhamba. Hamba lawa plana khona uyophinda uyibuyise. Sizomemezela ukuthi lisekhona ithuba. Usangabuya. Samukela impilo yamakhaya bengazi ukuthi kanti ngisathandwa. God loves you. He's waiting for you. I know you disappointed him, but he still loves you. The love of God. Umekhona namhlanje kuseni wathi Jesu uphinda ungamukela. Ngicela uphakamise isandla sakho sesiyathandaza. uNkulunkulu anibusise ngiyibone izandla. Ngilimele
ukulimala kwami angifuni ukungiqedela ehlane. uNkulunkulu anibusise nina niphakamise izandla ekhaya bebalinde wena. Nanku umusa ekuseni, nanku umusa ekuseni, umusa. Cela sibalekelele masinyane, gijima masinyane. Ozomfundisa kabazana, thandaza kanye nabo. Uthi buya mntwana buya. uNkulunkulu esekhuluma ngamandla amangaka, ekhuluma ngothando lwakhe olujule kangaka. Bazalwane, ngenxa yesikhathi ngiyacela mawukhona, ngiyacela sizokhuleka kanye kanye nawe. Just 1 minute. 1 minute bazalwane, mawukhona uthi nangu mina Jesu nokuhluleka kwami. Sokhulumile ukuthi uthando lwakhe alihluleki. Babantu behlulela kodwa uthando lwakhe alihluleli. Haleluya. Mabengekho ngiyacela bazalwane sivala amehlo ngenxa yesikhathi. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngokukhuluma kabanzi kangaka ngothando lwakho nomusa wakho. Impela uNkulunkulu wethu onamandla onke usanele. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, nalo ekade saba uNkulunkulu wethu onamandla. Ngiyamkhulekela muphi isibindi ngegama lika Jesu, muphi isibindi sokusukuma ngegama lika Jesu. Thank you, Heavenly Father, for your grace. Thank you for your love, Holy Spirit of God. Hlula le yanhliziyo, hlula le yamqondo ngegama lika Jesu. Khepha laskende phaya, hili paskomela saparia, lindeve sokophela kanteme, hili post ketele mandevela, satelia poike velia mandrabosete, elekande mandrebestepela kosha. Hlula le yanhliziyo Nkosi ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. We give you all the glory. Gcwalisa umntwana wakho, gcwalisa inceku yakho ngegama lika Jesu. Yandisa isambulo phezu kwempilo yakhe ngegama lika Jesu. Qhubeka ngongcwele sebenze kule nkonzo in Jesus mighty name. Amen.